Hayibo guys, senizwile yini? Niyazi ukuthi mase sengivela la ngisuke sengiphethe isigaxa sendaba. Isigaxa into engabambeki. Lalelaneke, amanye ama-ancestors ayasebenza la ngaphandle. Ayasebenza. Cela ukutshela ukuthi ngisanda kufind out manje ukuthi indlu ka ex-husband ka Asavela Mqokiyana, ashes to ashes. Isivele yasha to the ground guys. Manje sengiyayibuza ukuthi hayibo ingabe inkukhu zi-right yini? I-livestock guys, livestock, because siyazi Asavela Shemo wayeyinakekela iy'nkukhu nezinja, wayeyithanda. Iy'nkukhu ingabe zi-right yini? Hayi sisi, indlu ivele yasha. Asazi noma mhlawumbe bashintshe irufu, because e-Eastern Cape kwamaXhosa vele mekushintsha iroof kuyaba khona lento le ukuthi nishise yabo lo tshani lo ngaphezulu bese ngathi kushidlu bese niyaqala phansi iroof ke nipende kabusha. Mhlawumbe kwenzeka lokho, kodwa from what I saw on the video, that house ishile guys. Angazi yazi ama-ancestors kasiswethu Shem, hayi ayasebenza nje. Athi nje angeke uzudelela ingane yethu kanjalo, muqeda lana uzophila butepu. Allegedly njalo.